Ngicela ukuthi nibingelela ababukeli bakusibane samathongo channel. Ngifisa namhlanje ngikhulume ngento ezintathu. Isiphiwo, ulwazi, umoya. Ngikhuluma ngani mangikhuluma ngalezo zinto lezo? Ngizokuchaza. Mangikhuluma ngesiphiwo, ngikhuluma ngento sokuyinikezwa abantu abadala ukuthi wena uyisebenzise uphile ngayo. Zihlukaneke nazo iziphiwo. Khona ukuthola ukuthi umuntu emsebenzini wakho abantu abadala uphiwe abalozi ukuthi akwazi asebenzise abalozi. Ukusebenzisa abalozi usukunikezwe into enzima kakhulu ngoba khona ukuthi omunye umuntu akakwazi ukubeza abalozi. Isiphiwo leso sokusinikeza abantu abadala esihambisana nezimpawu zakhona. Isiphiwo sabalozi uzwa kukhona into ehlohloza endlebeni, uzwe ukhaza endlebeni, uzwe kukhona umsindo, indlebe zakho makukhona zihlabe kakhulu le phakathi. Isiphiwo leso sokunikezwe sona wena sane sabalozi. Indaba ngithi abalozi bayisiphiwo ingoba abalozi mabekhala bethi thina sikwazi ukubeza. Wena futhi wena uyabezwa. Yabo. Mangabe ubezwa uzwa nangendlela basuke bekhuluma ngayo bese uyasitolikela futhi usichazela ukuthi ke bathini. Bese ngendlela ngampela abasuke besho ngayo nangendlela osuke usichazela ngayo uthi leyo nto ngampela iyo. Isiphiwo leso. Uthi omunye umuntu uphiwe isiphiwo samathambo. Wena ukwazi ukufunda amathambo phansi. Yabo. Manje kukhona ukuthi umuntu unikeziwe isiphiwo but isiphiwo sakhe akazi esale. Isiphiwo sakhe sifuna yena enzeni. Yabo. Sekufuna wena njalo umuntu unikezwe isiphiwo uyihluphe wena uthole ngesiphiwo sakho ukuthi sifuna wenze ini. Uyabona ngoba amathambo umegingqika lapha phansi utho thina sisibukela nje amathambo nje namadayisi asazi kwenzakalani kodwa uthola ukuthi wena uyahlahlubela wena ukuthi ke makanje kuma kanje kuba kanje lokhu kusho ukuthi lokhu isiphiwo leso osukunikezwe sona abantu abadala abakuwena. Uyabona manje isiphiwo ehlukahlukene bese kuzoba khona isiphiwo samanzi. Uthola ukuthi manje umunye umuntu unikeziwe isiphiwo samanzi. Mawunikezwe isiphiwo samanzi uyawaphupha amanzi, uyawabona amanzi, uyazibona ngaphansi kwamanzi, uyaphupha inyoka. Umuntu umefika namanzi kuwena bese uyawabamba amanzi akhe bese uyawabuka amanzi akhe. Uthola isiphiwo sakho ke sihambisana nomkhuleko makwesamanzi ufuna ukuthi uhlale uthandaze ukhuleke. Uyabona nawe ukuthi ke zikhona impawu ezithile zesiphiwo samanzi. Uthola ukuthi ke wena ke manje unesiphiwo sabantu abadala unesiphiwo samanzi uzwe lapho ke mangawe mhlawumbe uhambe uyohlola bese bekutshela abantu ukuthi wena unomsebenzi wabantu abadala kodwa abantu abadala badinga ukuthi uthwase. Bafuna ukuzithwasisela bona wena. Lapho uthi manje nami mhlawumbe uyaziphupha usemanzini, uyaziphupha mhlawumbe ungaphansi kwawo amanzi. Yabo. Uyayiphupha futhi mhlawumbe nenyoka le enkulu enamakhala. Yabo. Ngoba namanzi kushiyene khona ukuthola ukuthi ke unesiphiwo sakho sasemanzini noma kunenhlanhla yakhe ufuna ukuthi uyilande kuphi emanzini futhi. Yabo. Lento uyibona kanjani? Sekudinga wena ke manje uxhumane nabantu abadala uphahle ubuze ukuthi ke manje umphupha amanzi kangaka bathini kuwena yini abayifuna yini abafuna uyenza ebese bebuya bona bese beyakutshela abantu abadala umzukulu ufuna wenza ukuthi nokuthi. Yabo. Bese kuzoba khona abantu abaphiwe ulwazi. Sonke ulwazi siyadinga. Kodwa labantu abasuke bephiwe ulwazi abantu ukuthi mangabe ukwazi uma ufika nenkinga bese beyakuxazululela inkinga akhe bese bekutshela ukuthi makanje kufuna wenze kanje, makanje kufuna wenze kanje, makanje kufuna wenze kanje, makanje abanye manje bakwazi bakuhlahlubele inkinga mangabe usukufike nayo bese beyakutshela leyo nkinga yakho futhi uyenze kanje ngolwazi nje umuntu akulaphe
Fana nokuthi mangifikile kwena uyazi nginenkinga ngifuna ukushisa iphepha but angazi iphepha ngishisa kanjani bese ngithi no mawuqala iphepheni ufike wenza ukuthi nokuthi ulwazi lokusengikunikeza lona ngikulapha ngalo ngikutshela ukuthi ke manje into zakho uzohamba kanjani wena kuhle ukuthi ke mangabe umuntu ube nalo ulwazi uyifunde izinto zakho nezakini ukuthi zenziwa kanjani ukuze nawe uzokwazi ukuthi uncelise isizukulwane sakho esisane esilandelayo uyabona bese kuzoba khona umoya masikhuluma ngomoya sikhuluma ngani lapho sikhuluma ngokuthi ke manje idlozi lifikele ikutshela iqhatha sesikhuluma ngomoya ke manje wabantu abadala ke manje lapho ke sesikhuluma ngokuthi into uyifundike emoyeni uyabona makuthiwa uyifunde emoyeni mzwalana uyabona mangabe sesithi lapho mase kufika abantu abadala sebekuthi bafika ngokomoya bethi 1 2 sifuna ukuba ukuthi kuze bekhoniswe likutshelayo yeza ukuthi nokuthi likhulume emkhathini likhulume emaphusheni umoya lo wabantu abadala usukufikile uzokhuluma nawe uzokutshela ikakhulukazi mase kunesiphiwo somoya uprofeta yabona uprofeta usukunzima prophet ukhuluma into yenzeke ingakho phela beze bethi abantu abadala umlomo uyadala ngoba sikukhulume ngomlomo kuyenzeka kuze kuthi ningaxabani nobani ngoba ubaluleke wathi lonto ngempela iyenzeka umoya usukwembela usukunamandla kakhulu umoya usukuphi kwakho yabo manje yini ngezichaze lezi lombukelo wesibani samathoko ingoba ngifuna mina ukuthi wena uzifuna uziqonde kahle wena kahle impilo yakho imi kanjani mangabe uzihlahlubela wena uyibheke kusho mina impilo yami ifola into this category impilo yami ifola into this wena impilo yakho wena uzoyibuka manje ngale clip bese uyibheka ukuthi impilo yakho wena imi kanjani yabona mbukelo okusibani samathongo channel ingakho nje ngithi angichaze ngoba ngifuna ukuthi wena uzazi uzithole bese uyifuna ngoba le nto iyalimaza kakhulu yabo ngifuna mina mangabe usulitholile ulwazi bese uyahlola ubani okwembethe lo muntu okhuluma uthini yabo into uyihlolele umuntu okwazi ukuthi akudonsele yona ebese akutshela ngawo lonto ke manje imanje ngoba uthola ukuthi ke manje umuntu uyahamba ngempela ayekohlola kumuntu bamanga abantu esengibalungisisa isinda sabo sesisekelo somsamo umuntu ahamba ayohlola ehlala komalume kodwa ethetha kuthiwa akahamba ukwenza umsebenzi kubo iphambana izinto omunye kuthiwa akaphume kwaphumuzwa kubo yini lo muntu uhlolile kodwa manje uhlole kumuntu ongenalo ulwazi kahle hle ukuthi ke manje umuntu ke manje osuke ezaleke kanje impilo yakhe noma inqubomgomo yakhe kufanele ayimise kanjani yabona manje kubalekile ukuthi ke manje mangabe nawe nje uyifune yakhe impilo ukuthi ke mangabe sowuhlolile kumuntu lufuna phela ulwazi lokuthi lokho akuhlolela ngempela kuyikhona yabona ngoba manje uthola ukuthi ke manje omunye umuntu uyakwazi ukuthi ahlole ngomoya kodwa manje mase sikhuluma ke manje ngomsamo akawazi aphambanisa izinto eziqele omunye ahlole ngomoya kodwa ulwazi lwento akanalo yabo so uyadinga ke manje uye kumuntu ophethe ulwazi ophethe umoya owaziyo futhi nangehlozi uzinto zakho uma usenza ungezunhlanhlatha ziqonde ngoba uzokuthola ukuthi umuntu uyakuyelela ngolwazi ukuthi ke hamba ukwenza kanje kanti uthola ukuthi manje yebo vele ngokolwazi lonto iyona kodwa manje mase sikhuluma ngokwesiphiwo lo muntu ukudonsela idlozi lakho
ebese kutshela ukuthi ke manje umkhulu wakho ufuna le nto ukuthi uyenze kanje. Yabo nje kwenza isibonelo, siyishisa impepho emakhaya. Ulwazi lolo esinalo. Kodwa komunye umuzi lathi ikhehlela khona faka nintsana empepheni ngisizwakala. Angezwe. Ngizama ukuchazela ukuthi ke manje khona ukuthola ukuthi ke into ngokolwazi yona. Kodwa manje uyadingeka umuntu onesiphiwo ozokudonsela idlozi lakhe bese kutshela ukuthi ke manje lithini lona. Yabo bane nje baqala bafaka insanga empepheni zabakhanyela izinto. Yabo ngoba lento manje bayenza ngokusimo sedlozi ukuthi manje idlozi labo lifunani lithini ngasikhathi sini. Yabona ke mbukelo kusibasa amathongo channel lento engikhuluma ngayo into enza ngampela kulomuzi izinto manje ziyabakhanyela zihamba kahle. Kubalekile ulwazi siyalidinga, lubalekile kakhulu. Kodwa futhi nomoya ubalekile uma ukuthi uye kumuntu osebenza ngomoya awazi akusiza noma ukuthi unesiphiwo sokulahla amathambo phansi ozokuxhumanisa nedlozi lakho ke manje abantu abadala ke manje abakubona abafunayo. Ngoba manje masithina thina ngokwale emuva kokhokho kodwa manje sefuna manje besiyibhe ngokwenqubo mgomo yasekhaya kula ekhaya kuze kuqonde emsangwenziwayo. Abanye bashisa impepho namakhandlela, abanye bafaka umhlwehlwe, abanye bafaka isinembu, abanye babeka amahewu, abanye babeka isizulu, abanye babeka amadumbe, abanye bakhanyisa amakhandlela abanye bafaka nelibovu abanye nelimnyama. Kuyashiyana. Hayi ukuthi into manje yenziwa lapha nale ekhaya yenziwa. Indlela zokwenza ifana. Ukulalela kwamadlozi, amadlozi athi. Yabo? Lento ilento ke ngiyikhulume kufana nokumbula ingubo. Ngithi mina awukwazi ukuthi umuntu ungambula ingubo ngolwazi. Ingubo idinga umoya. Ngoba kukhona osuyidinga ukuthi umfake emahlombe phela. Khona sokufuthi umgqokise ngokwesimo sasekhanda bese ehlela kuyena. Yabo? Kuyashiyana. Uzwa sowulapha emsamo walomuntu ukuthi abantu abadala bafuna ingubo yakho umfake kanjani yona. So ke manje mbukelo kusiphanisa amathongo channel umoya ubalekile kakhulu kodwa usebenzisane nolwazi ukuze zonke izinto zakho zenzazi zingezushayisana. Ngoba umuntu angakuhlolela ngomoya akuhlolela impela aqeda kodwa manje uma into mase kufanele yenziwe akayazi phambili inkomishi. Ngikushiso yini lokho? Angaba beka abantu esengibaphinde ingubo ngibambule. Kube kuthi umoya uyasebenza ngempela. Ngoba computer sesizwazala embe imbule ingubo embule wrong. Yabo, angaba beka abantu abafika manje sibasiza ngokwesimo somsamo sibagezela amadlozi abo. Kawu3. Thina sifika ukusekade yini umoya wasebenza impela kodwa manje indlela yokwenza kuyona. Yabo. So manje umoya ubalekile ulwazi libalekile. Ukuze lento yenzayo ihambe ngendlela okuyiyona nangiyiqiniso. Mbukelo kusiphanisa amathongo. Ngithi ngifundise ngalezi lezi uzazi wena. Umntwana wethongo, umntwana wamanzi ongenakho wena. Uthi uyabona